andahamba ndaya endlini xa ndifika endlini kwangalokhwanga i-TV yayisadlala sitting room so ndacinga bafana uba hayi fama okanye uzumekile okanye usekamereni but ngeli xesha but zange ndixelele into ukuthi kanjani nakanjani kanti ndizigibisela phezu kwebhomu enjani ndamfumana bafo enqunu eze mengabe umthole ekamereni okay yazi nabani nomjita wami my best friend yawuthi endasendi ukuve xa kuthiwa abafowenu zobafumana phambili ezinto zithi my brother from another mother wanguye umjita wayesefana negazi lami ayikho into yami engayazi ayikho into yakhe engayazi ngoba nomama wakho emazi enqunu nawe uyazibonela ke wayesemazi enqunu endazi ukuthi ndiphuma nini nizobe ndiphi nini luckily ke ndasendilungisela ukuthi ngimthathe ke amadlozi ami andivezele ukuthi hayi i-ghost lo ufuna ukuyiletha endlini so ke ngoku after that sehlukana ke bafo ndilimele ndinjalo and emveni kwalo relationship leyo sandiphinde ndithe umuntu wesifazane ndaba abusive ebantwini besifazane ngohlobo olubi kakhulu ndalindelanga ukuthi yena ngaphinde abuye kimi sandive ndavukela nje yenye nje inhlungu nje yasizwa Coming to you live la eThekwini eGagasini la sikhona njengamanje uhlelo silungisa umjolo lithola khona la ku channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I'm the next big thing in KZN. Uyalazi ukudaba uthi la we all about fixing ama relationship amaningi ahlukahlukene. Ngabe uneyinkinga ezithinta umjolo kulula kakhulu ongakwenza. Sumela i-email njengamanje umjoloshow@gmail.com. That is umjoloshow@gmail.com. Mowenze njalo noma kanjani sokuthatha sikubeke la sixoxe nawe ngeke uhambe inkinga yakho ingakwazanga ukuthi ilungise. Ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, uphinde futhi ushare yona le channel so abangani bakho, ihlobo zakho nabo bonke abantu osondelene nabo. Ungakhohlwa futhi ukucomment. Siyathanda kakhulu ukuthi sibone uku-engage nje kwakho ne-channel ukuthi ihamba kanjani. Uyabona njengamanje ukuthi sisendleleni sibheke ku-100k siyobheka ukuthi ihamba kanjani. 100k subscribers ibingxenye ke yomndeni wethu sikhule sonke ndawonye. Ungakhohlwa futhi ukuthi upress lo ya thank you lapha kuzokusiza kakhulu ukuthi ukwazi ukulekelela ishow ikhule ngokuthi udonate ngaloko ongakwazi ukuthi udonate ngako. Kubaleka kakhulu ungakwazi ukuthola exclusive content yawo lolu hlelo lolu ukuthi ke ujoin a membership of the show. Ake sicheke ukuthi namhlanje siphethe indaba kabani ihamba kanjani nanokuthi ufuna simlungisele kuphi. Ngiphelezele sibone ukuthi sihamba nobani namhlanje. Sanibona babukeli, igama lami nguSamkelisiwe Zulu. Ngibhalele le show ngoba ngifuna ukuzokhuluma ne-ex yami, ngilungisa izinto engahambi kahle empilweni yami. Ngizamile ukumfuna kodwa ngihlulekile nami. Siphinde sikubingelele futhi imbukelo wahlelo silungisa umjolo njengokulithola kwakho kwi-channel ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Yazi ke masihleli kanje noma kanjani khona indaba ekumele ilunge njengoba wazi ukuthi asilu la siyalungisa. Ukhona umfowethu ohleli nami le eduze kwami sothola kabanzi ukuthi indaba yakhe ihamba kanjani nanokuthi ikuphi la adinga simlungisele khona namhlanje. Mfowethu siyakubingelela siyakwamukela kuhlelo silungisa umjolo. Hamba kahle baba. Hayi so uzit. Budi. Hayi no, yonke into iqondile mfethu. Siyazi thina igama lakho sinalo silitholile but nje kumuntu obukayo ekhaya mhlawumbe ungasitshela ukuthi ubani lo sinayo namhlanje. Bukele, ngibulise kubabukele ekhaya. Igama ngusibonelo akafaka uDakhile. Nami ndifumana ama-emails asuka khona la ekhaya. Umuntu ongibizile ndiyamazi. Angifuni ukuxoka. Kodwa ukuthi sekudala saqhubelana iminyaka emininzi if andiphazami mithathu or more. Okay, so njengoba uthi kade nagcinana nomuntu wakho, how was the relationship yenu noba uthi ibihamba kanjani ngokwakho? yazi mfowethu enyanisweni into engixela yona ininzi kakhulu ukuthi anifuni ukuthetha ngayo yabona kuba ndalimala kakhulu yabona kodwa ke ngoba sesilapha ke friend benazi impendulo ndithi okay njengomuntu owalimala and manje uthola ukuthi lo muntu ubhalele la kwishow ngoba efuna ukukhuluma nawe mengasathi nje manje mhlambe sibo asibuyelane ngaka-accepta lokho ngiyakuvuma akakuphathanga neze kahle yaqala ukubalisela isitori sonke ngatshonelanga
ekuqaleni bafo bi-right yonke lento Sure. besithandana saqala sibancinci kakhulu ukuthandana ukuthi uyingafuni ekhaya ngoba babesithi abayifuna intombi yomZulu ngoba mina ngingumXhosa yabo ndaforsa emveni kwamatric zangiqhubeleke nesikolo mina ngoba ndandifuna ukuthi ndimnikeze olthando kwale ndandifisa ukuthi ndimnikeze lona sasinamaphupho kakhulu amakhulu amaphupho lana then ndaforsa ndashiya mina usapho lwami ngasemva Eastern Cape ndamuva ndazohlala naye la eKZN kwakumnandi ke yonke into ihamba kakuhle because anguyena umuntu othanda izinto even though kuyenzeka ukuthi ke amacherna nawe uyazi bafu ukuthi kuyenzeka ukuthi sometimes intombazana iphuze uyabona iselutywala kodwa yena ngumuntu oyisithi no baby niphathele wine ndishayele endlini yabona andingenangxaki nalo nto leyo yabona nami ndingawahambi futhi amalentoza etavern into zasebusuku because ndandihlonipha yena ndandifuna ukuthi ngalo lonke ixesha ndihlezi ndikhona kuye ne so ke ngoku kwakumnandi futhi ndinethemba lokuthi one day nanaye so baba abazali abanosapho lwabo nandibhizi ndiconvince nefamily yami ukuthi ayimamkele ndizama ukumkhanda ukuthi ibe ngulo muntu abamdingayo or ibavezele ukuthi ayinguye lo muntu bona bambona bayinguye because uyazi ukuthi xa ngaba ungwase KZN ugxeka amaXhosa xa umXhosa ugxeka amaZulu DSK ubone ukuthi oh yabona okay into apha imosheke khona bese ndiphangela so I was working in night shift ngisebenza ebusuku ngoko ne so kuyenzeka ukuthi pha isipanini sami ke umsebenzi uphele pha ngo11 12 so ke ndiyazazi ba nomuntu ke mina endlini ndaba mandiphindele endlini nguye isithandwa sami sihlala sobabili so ndazama ukumfonela ayifona ngena voicemail naye yazazi into ze load shedding emalokishini nasemijondolo yabo andahamba endlini xa ndifike endlini kwangalokhwanga iTV yayisadlala sitting room so ndacinga bafana ba hayi fama okanye uzumekile okanye usekamereni but ngeli xesha but zange ndixele into ukuthi kanjani kanjani kanti ndizigibisela phezu kwebhomu njani ndamfumana bafo enqunu eze mengabe umthole ekamereni okay yazi nabani nomjita wami my best friend yawuthi endasendi ukuve xa kuthiwa abafowenu zobafumana phambili ezinto zithi my brother from another mother wanguye umjita wayesefana negazi lami ayikho into yami engayazi ayikho into yakhe engayazi ngoba nomama wakho emazweni enqunu nawe uyazibonela wayesemazi enqunu endazi ukuthi ndiphuma nini nizobe ndiphi nini luckily ke ndasendilungisela ukuthi ngimthathe ke amadlozi ami andivezele ukuthi hayi ighost lo ufuna ukuyiletha endlini so ke ngoku after that sehlukana ke bafo ndilimele ndinjalo and emveni kwalo relationship leyo sandiphinde ndithe umuntu esifazane ndaba abusive bantwini besifazane ngohlobo olubi kakhulu ndalindelanga ukuthi yena ngaphinda abuye kimi sandive ndavukela nje yenye nje inhlungu nje no ngiyasizwa bafa isitori sakho ke kodwa ngisazokunika ithuba vele lokuthi nikhulume naye noba uthi usiza ukuthi ufuna ukuthini kuwena mhlambe umbuzo wokugcina nje engakubuza wona wokugcina engakafiki yena umbuzo ukuthi ngokumazi kwakho nangale experience osongitshele yona awazi ukuletheleni la mesingathola ukuthi ufuna ukuthi nibuyelane kuzothi nje wena hayi bafo eyo into ayifuna uba ubuyicinga ngeke nibuyelane ngeke ubuyelane hayi okay hayi no uready ukuthi umbone umuntu wakho akudala ukukhuluma makeze bafo ngoba sendila makeze okay njengoba ubona mfethu sinabantu esisebenzisana nabo kuyibona benze isiqiniseko sokuthi ne safe noma ngabe uvukwa umoya mhlawumbe wezinto azenza but senze isiqiniseko sokuthi anilwi naye nikhuluma nje kahle nilungise lento kumele ilunge then emva kwaloko ke mase nihamba futhi niphinde emakhaya nobabili ni safe right ayikhuleka bafu bangeza umuntu esifazana nayo yazi hayi umphatha kahle andimphathi kwangesami isandla hayi I know kulungile mbukeli uyabona ukuthi usibonele usheshile ukuthi cha bangaxoxa nje nodadewethu ozoza kwishow kodwa ukuthi babuyelane never so uma ukuthi nawe uzela ukuzolanda ama love back into engeke yenzeke leyo sinethimba lethu ke sikwazi ukuthi lisilethele umuntu osuke ebhalile kwishow noma obhalelwe lilethele ahlale naye sikhulume naye sibone ukuthi kuhamba kanjani ake siboneke ukuthi siphethe bana namhlanje ithimba lethu lisasilandela yena
sami Sawubona. uyaphila? Ngiyaphila njani futhi? Ngiyaphila kakhulu. Dadewethu siyabonga kakhulu ukuthi usibhalele kwishow. Ungagcini ngokubhala uphinde futhi ufike kwishow yethu namhlanje. Njengokufisa kwakho-ke sikulethele umuntu othi asikulethele yena kwishow. Ngike ngakhuluma ke naye ungakafiki. Ukhombisa ukuthi izinto cha ziphethanga kahle phakathi kwakhe naye. Mhlawumbe uma ungangichazela nje ubudlelwane benu babuhamba kanjani? Buti uma ngingaqale nje ngiqabe la zasi-right noSibo. Ayikho into eyayi-wrong. Okay. Ukuthi nje kwenzeka lolo phutha engizolibeka manje ngizoqala nje ngithi iphutha ngoba into eyenzeka nami ngangingalindele. Okay. Into eyenzeka bhuti wami ukuthi sasithandana noSibo. Angisiyeke vele mina lo muntu oyithandela izinto ezimnandi ngulo muntu nje ohleze yabo. Untombazane eqondile. Ngiyintombazane nje vele eqondile. Okay. Kwasho ukuthi vele uSibo ekusebenzeni kwakhe waqale wasebenza imisebenzi engacacile kahle. Wasebenza wathola umsebenzi oright nginaye sonke leso sikhathi. Ekutholeni kwakhe umsebenzi oright sathandana sangabi nankinga. There was this one day where wayengena ishift ngalelo viki. Isithanda sami siyazi ukuthi ngangisicela ukuthi singithengele noma yini engizohlala nje endlini ngirelaxele ngayo njengentombazane nje engathanda ukuhamba uye phambi kwabantu. Hayi uSibo wangithengela wangabi nankinga wangiphathela ngangimcela engayizolo ngoba ngangizokuphuza namhlanje engekho yena. Wangiphathela wangabi nankinga. Kwafika umngane wakhe. Umngane kaSibo. Umngane wakhe uSibo. Okay. In fact mina ngangazi ukuthi ubhuti wakhe sisaqala ukuthandana. Oh. Kwaya kwazi ngathola ukuthi umngane wakhe because indlela ababezwana ngayo kwangathi abandawona. Wafika umngane wakhe wazongibona. Wafika ezobona yena uSibo. Wangibuza ukuthi ukhona uSibo ngamtshela ukuthi uSibo akekho usemsebenzini. Hayi wahlala wathi awungishayisa lento oyishayayo. Hayi ngamzwisa ngangabi nankinga saqhubeka sahlala sahamba isikhathi. Bhuti wami ngingasho nje ukuthi okwenzeka nami angazi ukuthi kwenzakala kanjani ngoba zasingaphuza amanzi. Naniphuza yini? Zasiphuza utshwala. Okay. So into eyenzeka ngizosho ngithi utshwala ngoba yenzeka kanye. Hayi. Kushuthi awugcinanga nje ukuthi umzwisa utshwala kuphela umngane kaSibo. Waphinde wamzwisa futhi nezinto zaSibo. Bhuti wami yebo kwaba njalo. Kwaba into ekayodwa. Kwaba into ekayodwa ngoba ngalobo busuku. Oh sorry bhuti. Samke. Ngicela uthethe lento indibizela lapha ngifuna ukuhamba. Because ngikwazi umamela into uyithethayo. Sibo. Into engikubizele yona la ukuthi ngifuna ungilungisela izinto ezingahambi kahle empilweni yami. Kunezinto ezidinga mina nawe ekumele siyilungise. Mina lungisa into nawe. Njengoba nje ngisho Sibo. Okanjani ke ungicalisela lapha kulungiseni izinto zilungiswa kanjani izinto phathwa mina? Sibo ngizocela ungilalele ngikuchazele. Yazi ba. Ngoba njengoba awume wena. Yo. Bhuti wami njengoba Yazi bafo. Ngikuxelela. Lo mntwana uyangiqhela. Ngiqhela ikaka. Kahle mina ayikho into efefoma ndimamela lo mntwana. ngizocela ungilalele ukuthi ngifuna ukuthini. Kodwa simnikeze ithuba wakho Ngisacela ungilalele. Bhuti wami njengoba ngila namhlanje ngiyalidinga usizo la Sibo akukho la engingayanga khona ayikho into engingayizamanga. Ngizocela ukuthi Sibo lento engizokutshela yona manje ingakuphathi kabi. Kodwa njengoba ngibize wena la akekho umunye umuntu ongisiza ngaphandle kwakho. Okay, imake mhlambe before umtshele uke wazama ukuxhumana naye before umlethe la public ngoba mhlambe uzothi meyizwa lonto ayibuza ukuthi mhlambe ubungamfonela ingane. Ngake ngazama bhuti wami ukuxhumana naye ngibuza ama relatives zakhe engangikwazi engangizwana nabo ayazi ukuthi zasithandana. Okay. Because mina noSibo seku 3 to 4 years if angiqamba amanga sisahlukana. Ngazama ukuxhumana nabantu bakubo bengafuni ukuqhubanisa naye ngoba I guess bamtshela into eyenze bakwazi ukuthi yena abatshela into eyenzeka phakathi kwami naye. Ngazama njengoba ngibhalele la kule show namhlanje ithemba lami lokugcina leli. Okay.
So ngizocela ukuthi uSibo wangiphi indlebe angilalele ukuthi ngifuna ukuthini kuyena. Olalela isibo. Sibo into eyenzeka ngaloba busuku kwakungasika ukuthanda kwami. Yayingasiyo mhlambe into engangithi into vele engangifuna ukuthi yenzeke. Kwenzeka lokho kwenzeka. Ngazama ukuxolisa kodwa ngiyathemba ukuthi nje ungangixolelanga ngikusola. Kodwa ngikubizelanga lokho la. Into engikubizele yona Sibo impilo yami ayihambi. Othi ome wena. Yazi ngikhunda ukukhumbuze laba bafu. Lo walala nomngani wami. Ngifuna ukwazi ba yaqala kanjani lena. Wathi kwakuliphutha bafuna ikhona iphutha lokuthi kaloku kangaba umuntu engakurape. Yabona nivumelene sex yonke into iqala kwi romance. Ihambe iye nikhulula impahla ihambe kuye kugqiba. Ngiyazi Sibo kodwa kwangeke. So mina ndafika lo muntu lona lo enjoya. Kwangathi kwangalulele number fo lo. Wakuzwa konke lokho baba. Bafunda kanti ngena mina ndababona apha. Angiphikanga kodwa Sibo. Angikaze ngikuphike lo. So andithi uphikile. Ndikhuza le ndawo ithi liphutha. Akulili iphutha wena vele uhlale phezulu. Kodwa wami iphutha into eyenzeka kanye into engaphinde yenzeke. Kwaba yiphutha ngoba nathi sakwenza kanye. Ayiphindanga yenzeka salonto leyo ke mina sisayi anazi. Okay, akuzange kuphinde kwenzeka. Akukaze kwenzeka kanye. Kodwa into eyenzeka iphutha lenzeka ukuthi na romansana. Iphutha lenzeka ukuthi mina nomngane wakhe sagcina senza lento esayenza. Yazongichithela ixesha lapho. Lento esayenze yadala ukuthi yena ayibone mebuye emsebenzini ngoba ngalobo busuku wabuya ngo1 mangaqamba manje ezintathu. Okay, mhlawumbe ukuphuma nje kancane wena bafo wafica liphakathi noma wafica kuye. Yabona bafo lento ungathi yenza indlalo nawe. Yazi bafunda wena uthe wafica umuntu wakho. Ngicela ume bafo. Ngicela ume bafo. Yazi bafo. Ngikubalisele into esendlule kuzo ngenxa ya lento ayibiza ngephutha yena. Wenza iphutha yena lonto yaphetha se-affecta na. Sure. Emveni koba enze lento ayenzayo. First day ndamxoxa. Zangasho nix. Ngabuya ngaxolisa ngakusasa. Okay, yeah, simnikeze ithuba. Chaza mfowethu. Waphuma wa. Sihlukanile umsebenzi wami wamuva lapha ade sihlala khona ndama ndosebenza kwenye indawo. Ndike ndanawo ama relationship maybe agijima phako 5. Ndibahlukumeza abantu besifazana. Ngoba nasengasathembi umuntu. Mina angisamthembi umngani wami. Kuba ndiyazi ukuthi one day uzonjikela. Ngiqhubeleka ndifuna umuntu wesifazana ngoba ndiyazi ukuthi xa ngoba indoda ekugqibeleni uyamdinga umuntu wesifazana. Nami ngiyamdinga umngani. Kodwa angisakwazi manje ndibe ngithemba bangani xa ngizofika umuntu wami elele ebedini yami nenature yami. Thathe ixesha elide kakhulu ubafuba nami ndisifumanele umuntu ozondithanda. Umuntu enambika ezweni lonke lambona onthandayo. And unibuyisele emva ngosamke. Number 1 umuntu wami akayima wena. Umuntu wami number 1 akazi ukuthi mina ndilapha emakhamereni ngilungise uex yami ithi ngicela into engazi understand into engazivayo. Ifana nihlele endlini yami nomuntu wami sakhutha. Lento yamehlulayo. Unifunani samke? Awusho unifunani tasekhaya. USibo ngifuna ukuthi angisize. Okay, ngento engakaze ngimtshele yona. Ngiyalifumana kodwa yithi kodwa ukulifumana. Asize. So bhuti wami into eyenzeka la Sibo ngizokhuluma nje nawe ngoba kahle ngidinga wena mina ayi bhuti. Ngizokutshela ukuthi into eyenzeka ngaloba busuku kwakuyiphutha. Kodwa kwadlulela khona ezinye izinto ongazazi kumele ngikutshele zona. Sibo ngaloba busuku ngagcine usungixosha kwakho ngihamba ngaye ekhaya mangifika ekhaya ngathatha amaphilisi ayesekhaya ngawaphuza. Anamsebenzi amaphilisi waphuzayo lo. Waphuze laba. Okay Sibo ngiyakwazi lokho. Ngahamba ngaye esibhedlela. Uma ngifika esibhedlela ngalaliswa. Ngakusasa sengibuyela ama results. Thola ukuthi Sibo ngaphunyelwa isisu. Isisu. Ngaphunyelwa nezizwe zakho wena neza amadoda akho. Anti uhamba ulala wena samke. Utheni ungayila amadoda kulala nawe uyo sona ngincede samke. Kwakuyingane yethu sobabili. Kwakuyingane yethu Sibo. Nama ngikwazanga ukuthi ngikutshele ngoba wawunale engonayo. Osonto sanganani usazibuwe wena umithu umntana. Ngangingazi nami ukuthi ngikhulele. Ngaphuza amaphilisi ngingazi ukuthi ngikhulele ngoba ngangiyisola ngento engakwenza wona ngilale nomngane wakho. Yasamke uligqwirha. Yebo. Yasola. Vela abazali bami behlezi bengikhuzile ngawo. Uligqwirha ungunondindwa uyintsha wena uyeva.
sukela ngoku ndifuna ukuthi uhambe kumngane wami uyomfona umceba makulungisele ingxaki zakho nomntana wakho Sibo ingane yethu. Anyeli awushoyo ukuthi ingane yaza ngibelieve abafundi athatha igqwirha elingafuni abantu basekhaya ndalifaka endlini ndayonda lesishidi le I'm sure bhuti ukuthi ingane yethu. manje usizo lidinga ukuthi bo usizo likanjani Ngidinga usibo sikwazi ukuthi ngahamba ngayobona ngizochazela nje bhuti ukuthi ngahamba ngayobona umuntu obonayo labantu abanabantu abadala. Uma ngifika kena wangitshela ukuthi kumele ngithole ubaba wengane yami ukuze silungise izinto. Yimo wami ubaba wengane yakho ngomuntu ubaba wengane yakho. Sibo uwena ubaba wengane yami ungalala kanjani nomuntu u2 minutes bese umithi utholakala ukuthi umithi for 2 months. Emveni kwale nto ndayibonayo samkelisiwe uthi mina manje believe kanjani kwaba umntana wami lo. Sibo ngase 2 months ngikhulele nami ngangazi. Ngoba wawazi ukuthi ngiyaprevent. Ngipreventa ngamaphilisi. Amaphilisi akasi 100% sibo. Yabona samke. Nami ngayithola sengibuye esibhedlela ukuthi bengikhulelwe ingane iphumile. Sibo angikwazanga ukuthi ngikutshele isikhathi. Mininzi kakhulu iminyaka sehlukene naye. Yena zimshayile into ezimshayile ukhumbula isidididi sakhe. Ukhumbula isiphukuphuku sakhe. Yabo kanti intola kunani isiphukuphuku. Cha ngaba umuntu umthanda. Uyazama ukuthi kwezinye izinto lento ze understand. Yabona ukuze naye azozibona ukuthi uyathanda yabona. So yena ukhumbula lapho wezihambele la khona. Ma wena yabona ngicela ungiqhubele ekonini wrong. Ngizoima ngeke ngikwazi ukukhuluma naye enza lento le. Mfethu ngiyazi lo yazi intoni okuyazi intoni bafu ndiyazi ndihalani bafu. Khala ukuthi yonke nembuthana azoyithethe usamkelisiwe namhlanje phambi kwethi. Ngifuna ayithethe yonke agqibe bese siyahamba. Kodwa answer yami no. Akhona into man mfethu le ndaba serious ayibo. Serious le ndaba ifaka ingane and leyo ngane mesho usamke ingane yakho. Eyakhe bhuti. Wena bafu nginibuze kuwe ke ngoku. Nawe indoda ndithi. Una umuntu omthanda ndithi. Xa ungamfumane senza lento esenziwa ngena usamkelisiwe lona ungayikholwa kanjani lonto lokuthi hayi lona umntana wangu wami bese kwenze uthi okay hayi ke okay afike kusamkele lapha abizeni nalama camera nayezi scorers event okay it's fine masihambe ngithini mina kona bafakenze sense futhi akuyonto ongayivuma kalula mhlawumbe ungadinga ukufaka hayi noba ngendivuma kalula bhuti yabona mina bhuti mina ndindoda omXhosa mina bhuti ever mina ndakhuliswa ngamadoda entabeni umuntu wesifazane ndiyamhlonipha ukuthi ndiyamwona yabona leni into yakhe anzela nayo la not ukuthi mhlawumbe kwathini angisolanga isithuba lokuthi ngikutshele ukuthi kwakwenzakalala wesena 2 months ekhulele undi undermine undibulela ubudoda bami ngaphakathi anizazithembi ngiyakunderstand lokho kodwa uthi wesena 2 months ekhulelwe ngokusho kodokotela ingxaki bafu andinazo isiqiniseko salonto leyo umngani lo yawo ngathi phela kala sihlangana isikhathi esiningi nawazithathela 2 minutes mina aninazo isiqinisekiso salonto leyo ndicinga abantwana babafazi bahlukumezile lapha phandle mina thatha because of ukuthema umuntu wesifazane kwabulawa kulonondindwa lo labulawa leligqwirheni yabo kuthatha ixesha ukuthi nami sifumanele umuntu othi ngiyamenelisa ebhedini ananokuthi naye uyanixokisela na one day ngumfumane nenye indoda na each and every day mina abafundi bheka ifoni yakhe lo muntu uthi ayikho indoda athetha naye ngenxa yabani ngenxa yeligqwirheni lihambe lahamba ngolabona ukuthi ikhona isididide kuthiwa nguzibani mali hambe limkhangela lifonele libhala ama-email eyixakekile mina ngoku xakekile bafu bhuti wami usibongo ngizomcela ukuthi uma angisize angilungisise lento le mina nosibongo zasithandana kamnandi ungavele uthathe imela nje uvele umbulale ukuthi ngikhulele ukube ngangazi ngaba ngiwaphuzanga namaphilisi nami ngawaphuza amaphilisi ngoba ngangiyisola kwinto engayenza kuyena amaphilisi waphuzelana awufuna ukuyibulala ngangifuna ukuyibulala bhuti wami ngoba ngangeke ngikwazi ukuphila ngaphandle kwakhe hayibo abantu besifazane yazi bafanele kuba nihleka ucreative uya-actor siseva ufuna uhambe edlala e-TV ayikho into engangayenza ingakho ufonela amakhamera ingakho ufonela amakhamera ngangizokutshela kanjani sibo ukuthi ngiphumelele singasangithandi ongazi uphila ngaphandle kwami ukwazi uvulele enye indoda amagusha ngayivulela kanye le ndoda ngalobusuku lobo wangifica ngabo andiyazi lonto leyo kwakudala ndithengela amawayini lomnqundu lo uyefa okudala ndithengela amawayini lento lena bafo okay ndiyaxolisa futhi ndiyaxolisa nditentoni bafo lo mntwana
Ngidala ngithekela ama-wine ngiyambe yongena ama-night shift. And awazi Ngibuye ekuseni ngokuthi ngene 6 to 6. Ndaze lapha kusenza ntoni during the night. Unganenzi isiphuphu wena. Kwangenzeka lutho Sibo, ungafici lutho Sibo. Ngalo babusuku Sibo usuyitshela ukuthi impilo yami yonke ngihambe ngilala nabantu. Okay. Alright. Okay. Elubuza ngomoya phansi. If ndandiphume ngo6 ekuseni. Awuzokwenzekani? Ikonto endandizoyibona ba? Awungeke ubone lutho. And wayengekabone lutho bhuti nengane ayizophila. Njengoba ngithi ngidinga yena ingane bafuthi nanzokuqhubeleka ndibe sisibhanqa nabafu. In fact nangoku kwaba ndivume because bensazi bandibizwa nguye lo mntana la. Kwaba ndivume ndisisibhanqa. And namthembisa umuntu wami engithanda naye ngokuthi akusekho idibanisa naye. Yabona ngoyena la mntana yonke lento uzoyibona. Ngiyazi bhuti ukuthi akasangidinga empilweni yakhe. Mina ngidinga usizo lakhe. Udinga usizo lakhe hayi wena baba. Kodwa manje lento ngathi ifaka ingane yena. Mhlawumbe uzama ukuthola. Andazi ukuthi kabani ngane khona basingenza ukuthi sikenza i-DNA test. Ingane bafu, okay bafu. Ndandiziyele emsebenzini zamela mina naye. Wala nendoda. After le nendoda, uyophina wayibulala ingane futhi. Mina ndingenaphi kulento bafu. Nguye wadla amaphilisi. Ngadla amaphilisi bhuti ngesizathu sokuthi uSibo akasangifuni kanti nami bengazi ukuthi ngikhulelwe. Ngafika esibhedlela ngathola sengisesibhedlela ukuthi bengikhulelwe ingane ayise. Ngangakwazi ukuthi ngihambe ema-audition nomntwana lo. Uguda khulu ngoba uSibo wayenza lezi zinto azenza. Bengithi la kwi-TV uzophucuka kangcono. Actor nje ugijima phezulu inhliziyo yami bafu. Uyithi inhliziyo yami. Ubulala mina kule acting yakhe yenza. Njoba ngize lapho ngizothanda ukuthi ngisize mina naye ngoba naye egcineni uzodinga ingane akayazi kodwa izofika kuyena uzobuya naye kimi akanisizi ke hayi ke ingane izomhlupha naye njengobaba wayo iyakuhlupha wena njengamanje futhi but izinto azingilungele ngiyasebenza ngiyeke ingakapheli iviki noma ngisebenze ngithi sengizohola ngiyeke ngikhathale emsebenzini yazi ngobani bafu ingoba impilo yami ayingilungeli bhuti ngicela ume ngenxa yengane yami noSibo. Okay yazi ngobani ingoba mina siphukuphuku sakhe ngifuna bafu i-understand kakuhle ndamqhelisa ukuba ndizokunakekela hlala phansi ndinganimnakekela bafu so uyabona ukuthi ayamlahla lamadoda akhe lapha phandle wayenginakekela ima kaloku ima mntasekhaya ima yazi kunyathele wena kodwa ngiyakuyeka ukuthi ungafiki lapho baba anifuni ukufika kodwa uyangiqhubha angaze namphatha nayazi kodwa ngokuyantini uyangiqhubha ngizoduma fast kena i-automatic bafo ndifuna ukuthi unimamese ndifuna ukuthi nawe lento yensense nakuwe ndifuna yenze sense yabo ndifuna nawe ungene phi ndifuna nawe ungene esihlangwini zami bafo yazi yangicaphukisa nyani lento bafo ngifuna uunderstand ndamthatha lo mntana le ndamhlalisa endlini ngathi ungenzito nandimenzela yonke into ayifunayo yabo wafeba wahambelana lamadwala lenawo andazi bakule minyaka madoda ngangilala naye ngicela bafuthe yena athule ngicela ngalala nendoda ngoba sengithole nomngane akhe ingakho ke sazothi sengilala namadoda ngicela usathule sonke andidingi idrama empilweni yami sukuthi ngokayamlahla lamadoda okanye akamsupport nje nemsupport ngayo so andithi uyafumana umsebenzi aye 2 days akayiqhelanga ngaloku yena abafonto ukuthi asebenze unesiphukuphuku sakhe yabona ebesimnceda nganto yonke yabo so uyabona ukuthi ngoku seyizimele ngokufuneka ame ngenqayelangeni ngoku yabona funeka ame ngenqayelangeni ngoku abe yena independent akakwazi ukuzimela umntana lo ngoba mina namthatha namfukamela yabo so ngoku uyathi uyabuyela phawe ifukanyelwe khona uzoxonga umntana ongekhona bafothe le ntombazana tomato wazi ba umithi wena upendibhanqa lo mntana lo futhi kuyenzeka umithe for 6 months ungazi kuyenzeka ingane ifihle esiswini ungazi uhambe endaweni yabantu besifazana uqhubeke kuyesikhathini kodwa mfethu ngiyacabanga ukuthi noma ngeke nibuyelana because inhloso enkulu njengoba udade wethu efike la ukuthi kulungiseke lento le yazi isimo esinengane yethu umoya wakhe awuvumi inhliziyo yakhe ayivumi ziningi kakhulu izinto wayibona ziningi kakhulu izinto akwenza zona undifunani kodwa mfethu Nkosi yami awuzame mhlawumbe ukuthi uthole lento uthenzeka kanjani kwathatha ixesha zuthu izinto engamenza zona baba cela uma ngithethe nawe cela kwathatha ixesha uba ndiphole baba entweni ebuhlungu wayengivise yona yabo ngoku bafo sendiziqalele ubomi bami baba obumnandi
so nangu usamkele. Kanti nami siba ufunani? kusinhloso yami ukuthi ngibhalele la Sengifuna ukwazi baba unifunani samkele unifunani angifuni wena sibo for ngifuna why silungise uthe kuma izinto emails makuze ey'nami mina nawe la why phakathi. kwezinto bezibhalwa ufa igama lami ndakwenzani na sibo sinengane mina nawe alala le ongazi Yo, ngayo nje angani manje kube ngangikutshele Abantu naseqaleni angani besifazane. uzoqhubeka wenze lento sibo angani manje ngiyakutshela ukuthi mina nawe sinengane engakazi lunge nami engakaze ngayiphatha engangazi nami ukuthi nginaye esiswini abula lo mntwana yazi ba lo mntwana athulani la yena yazi ba ngobani mina right empilweni yami ngisebenza kuhle nginomzi nginomuntu enamveza kumhlaba wonke manje amdala yena njengambulali umntwana ulandelayo uzoyeka Bafo. shuthi sibo uzoyeka ingane yakho izulazulela ngaphandle Yo, ngoba ngicela wena ume umuntu wakho ngingane uthandana engaziyo. naye Ume ngengane ngaziyo wena ntombazana mani awume ngabantwana engabaziyo la bafo umntwana ulandela abani umbulali ulandela uma wakhe yena umuntu owayemphethe esiswini Kodwa bafo ngiyacabanga not ukuthi ngisayida naye. Kumele mhlambe uzame indlela zokuthi ilungiseke lento. Ngoba ekugcineni yazi bekuwukuthi bafo ingane yakho ngiyakusizela ngempela. yazi ngikusizelani ubheke nje ngomjita ogrand lentoza othobekileyo nami landi njalo but uyoze ube njengami okanye ucinge njengami mhla uzofumane umntwana okanje Ungangifiseli baba. Ungangifiseli ngiyacela mfethu. Yabo. Ungangifiseli. Yabo. Nama No, ngimthonje no, umuntu njena mfethu. why bafufuna asondele empilweni yami bafo Angifuna Sibo, asondele angisondele kuwena, empilweni yakho baba. Naye futhi akakufuni ushilo akakufuni. angisondele empilweni yakho sibo into engiyicelayo kuwena njengoba ngikhuluma ngomoya ophansi angani nina nathi amazulu azulela ingqondo yabo njengoba ngikhuluma nomoya ophansi nawe ingoba ngifuna silungise into ehlupha mina nawe khambeni kwesikhathi yazi ezokuhlupha bafo sibo lo ndithala naye ngumzulu naye umzulu naye Ngiyalithanda la kaZulu kushuthi. bafo lo ndithala naye ngumzulu naye not ukuthi amazulu atangana umuntu othile ongenangqondo not ukuthi amazulu atangana lo mntana nganiphoxa akufanele ukuthi mina ndaqhubeka la university baba nginebhatshela mina baba yebo elihle kakhulu Sure. wafama ndaqhubeleka ndapi euniversity Wagcina ungayanga ngenxa yenkinga lo sisakufaka kuzona. wandihlukanisa nosapho lwami yabo I know. sibo wena wakhetha mina ova umndeni wakho sekuyimina manje engahlukanisa nomndeni wakho yimi manje umuntu oronke ngokulala nje kancane nomuntu bafo ayikho into enza hey kancane Ngathi kunzima ukuthola nje ukuthi ulale meke wazi ukuthi ulalile. How much usibo ngicela usibo ukubuza akatholanga kanti yini wabona. quick emhlabeni Ilento eyenziwa umngani wasibo kuwena. exactly ayibi ngayibi khona ingane kwi-quick ngiyamtshela usibo ukuthi mina naye sinengane ayikho nami indlela engingaprova ngayo ima ukube ngiyakwazi ukwenza Ima, ngabe ima, ngithi ima. uSipho, Hey, awathi ima, mangilela ima, azolala man. nami emaphusheni ima ami. wena ukulala nenye indoda uthi uthandana uyibiza uyayitsheketisa ibiza ngekhwiphi lo nto le Uqala kubiza ngephutha baba. yo ngicela uhamba baba Okay baba. Awukwazi ukuhamba. ayifuthe kwena Okay baba kulungile. Asikhulumeke mina nawe. Cela uhamba baba, cela uhamba. Ukhuluma nami ke manje. Mina angikaze bafo ngakuchithela, angikaze ngathandana nawe. Bafo? Ngicela sikhulume nje zamadoda. Ngiyakucela mfethu. othethe Mfethu, yabo le ndaba i-deep kakhulu, i-serious futhi. Because njengoba ingane ihlupha umama, mhlambe ngelinye ilanga. kathatha ngifuna ukuyizinto engane mina ndaba ngiyafuna ukumamela kahle kahle kodwa le ngane hey lo mntwana wala nenye indoda uthi ikhwiki sukuthi everyday ngithela amawena wenza ikhwiki everyday nada ngamithi umuntu lapho and ke mina bafo ima wena ima bangeni sukumela lapha nginyathela lento angazange ndayenza wena phambi kwayo yonke lento lapha bafo yazi ngenye imini ndiyabuya mina emsebenzini ekseni ndibuye futhi singenzi into kuba ndiyazi ukuthi umuntu wami ndimthembile Sure. sihleli sobabili kanti yena usube right ebusuku so that nisobona lanto zabuya amehlo avuleka ngendlela yokuthi yena wecima mfana avalekile anizosibhanqa mina baba njengoba bengiceba mina ndakhuliswa ngamadoda entabeni mina bafuyeva umuntu wesifazane animoyike ngeke athi anibhanqe umuntu wesifazane cha ke ngiyamhlonipha Okay, mfethu, njengoba ubona la siyalungisa. Okusho ukuthi kumele nobabili la nihambe nosisi
noma mhlawumbe singafikanga to a final destination but kube ukuthi siyabona ukuthi ikhona into elungisekayo. Ukucela inyaniso umuntu asekhaya uba bengisazi uba ingantoni lento lena bengendizi. Yazi kodwa kulungile awuthethe wafu ukuthi ngicinga ngoku into endiyodibana endlini ngolo muntu ngithanda. Sacela ungiphe ithuba nami bhuti ngikhuluma. Sibo. Ngiyakubona ukuthi umoya wakho shothi awukakaxoli mina. Naloko futhi angikuthi. Hayi sisi mina benganangxakwa nawe. Sacela ungiphe ithuba sibo. Okay. Ngiyabona ukuthi umoya wakho awukaxoli mina. Angikulwisi kodwa ngizocela ungenzele into eyodwa. Nawe ungakhohlwa wangicela ukuthi angikuthande ngakuthanda. Ngizocela nami Ansenaso isiqiniseko salonto leyo. Okay sibo unaso isiqiniseko noma unaso it's fine. Yeah sikufaka ubani uba wandithanda siyifaka lonto leyo. Ngeke uthi ukho umuntu omthandayo bafo uphindwela nomnye futhi ecaleni. Okay asimlalele kodwa sizwe isicelo sakhe. Ngiyacela sibo ukuthi yabo impilo yami ayilungile. Yabo njoba ngila ngiswele ngisho imali yokuphinda emuva. Uphizwa abantu bafonele yani ngendawo mina serious enyanisweni ke ngoku. Okay sibo ngiyazi ukuthi awungendawo kodwa ngiyacela ukuthi lento engibhekene nayo awuke nawe uyifake ecasulweni zayo. Njengomuntu engangithandana naye. Njengomuntu engakaze ngamenzela amaphutha. Njengomuntu oseke wakwenzela iphutha kanye empilweni. Ngoba le yengane ifika manje. Ngithele umntwana wami o-actor lo. Uyasibhanqa ke. Uthi lo mntwana mani ke entoni esihlangweni zakhe. Kodwa uyehlulakala ungena kwezabo. So mina ufuna ngithini mina nithi okay it's fine nani mthanda asihambe silungisa izinto zakho ya alinge waze ulinge sisi bhuti bengivele ngazi ukuthi ngeke kube lula. Ingakho ubize nini? Ingakho ngibize nini? Ngoba niyazi ukuthi uma ngibize nini nizokwazi ukuthi ningisize ukuthi ngikwazi ukuthi usibonge imbonise. Angisena inkinga akangifuni ngiya understand. Nama yikho into engayenza ukuthi angifune bhuti. Okay sibo mfethu mhlambe sesigoqa nje sikunika isikhathi sokuthi uhambe ocabanga lento ukuthi iyenzeka kanjani ukuze mhlambe nawe uzithola usafe mewukuthi ingane yakho ngempela because ekugcineni lezi zinto zesizulu ke thina abantu bamaZulu siyazazi ukuthi zihambe ngoba bhuti wami ngingayilungisa ingane makhuluma nayo usuzamile usizo yabo ngikutshele mina sibo ngizohamba mina ngiye ekhaya nabafundazi ukuthi yazi sekudala ngizama umntwana ba yebo sure andimfumana umntwana kungenzeka ukuthi izolo ome wena mani ome wena ngoba manje mina ngilizamile usizo lokuthi sizakale sobabili bhuti wena yena akasalifuni sekuyena futhi manje sebeze inkinga zokuphakela ngizwe nguye lapha mina anayinto okuthetha mina ngizomyeka athethethwa mina nthule vele indlebe zami zivuliwe ngizomyeka uyakhohlwa ukuthi kahle kahle la nabe sekumele usizakale una ingane manje ingone yami isezulwini iphe yakho anazange ndaba nayo nale wena uthi sinayo sibo ingane isezulwini anguthi zama ukuthi silandele esezulwini silela phansi ukuthi uzothola esemhlabeni uthi ngoyena unayo ingane mina ninayo jikeze sithi sinayo ingane sobabili sinayo bhuti angani uyayiphika ngenzeka mhlawumbe ukuthi njengoba ungenawo umntwana lokuzama uvale lezi zinto ayisho umama not ukuthi ngithatha iside lakhe but indlela nje engazi ngayo lezi zinto zesizulu ingakho ngithi njengoba sila namhlanje cela mfethu uxolisa umoya ngiyazi ukuthi umngani wakho ingqani khala ukwazi nabahle lo mntwana lamenzani awukazi ngenze lutho sibo ngiyazi ukutheni unilandela ngasemva waqala mawusebenza ngicela ume waqala mawusebenza ungena ebusuku ngihlale mina ngiphuzane notshwala ngiphole okay shuthi kwenzeka iphutha kumngane wakho inkanuko ezanombasi bo sukuthi nawe njengoba mina nawe size siyithole sesike ebhedeni inkanuko indaba uyisola inkanuko zami awuna inkanuko wena yazi amantombazana athi akayifuni indoda engasebenzini uhambe uyozama umsebenzi bese ebhizi elala nabo bangasebenzi yabo kodwa ke ndibe nebhadi ke mina sure ndibe nebhadi shem lonto yave yenzekela mina into edla ngokuncokola senzakale mina nabafubeni nomthando samke uyazi usamke ayikho into bendi-afforda ebeyifuna nikamenzeli yona bendimeza inkululeko lo mntwana ukuthi cangaba if you wanna drink awufuni ukusela utshwala bendingafuni kuma endleleni yami akaze angivimbe bhuti endleleni zami
kwenzeka iphutha namanje ngisaso iphutha Eshe. akushintshi kuba inhloso ukwisa iglasi iphutha ngoba ngeke usayiwisa okwesibili kumele uyicoshe uhambe uyilahla Ufanele Naye amagutha akho wangithatha neglass, wangixosha kwakhe. amagutha akho iglasi Angisho ukuthi ngosamkelisiwe. akabuyelane nami Unamagutha eyiglasi ngowena. inkinga into engiyishoyo ukuthi mina ngihlushwa ingane le nami engingakaze engathola ngayo sengisesibhedlela ukuthi ingane ayisekho ukushona kwengane ngizokwenza iphutha lami kodwa ngibuye ngakubeki kumina ngoba nami ngangingazi Mfowethu, mhlambe ngenxa yesikhathi elipho sihambisa nalo. Elipho sasambe nalo le mhlambe nizozama ukuthi niyilungise lento yenu. Akudingi ukuthi nize nithandane. Kubalulekile nje ukuthi Yazi bafo. Olusuku nandiziva ngalo lihlukana nawe samke. Lolu indlela engiziva ngayo namhlanje. Andisayi understand impilo yamba kanjani. Angisazi. Ngoba benixafa mina ndimuve on sendi right bomini senami endimthandayo. Kodwa usanilandela samke. Ngento amaphutha enziwa ebengeke ke kwabantu ayekubo athi mayenziwe lento mnandi ngekho bafo ndazi ba ndiphume kulo mntwana. Okay, so ilipho othasambe nalo ke namhlanje usitshelani? Andazi baba. Usazocabanga mhlawumbe. Andazi.